Yabo mfethu, sekuphela unyaka wonke mfethu ngingayiboni ingane yami. Ucathi mina ngiphila kanjani, mina ngenza njani? Ngifuna ukubona ingane yami manje, yona into engiyifunayo le. Uphila kanjani, Njabulo? Uyayibona ukuthi unjani wena? Uyabona ukuthi uphele kanjani insangu? Manje ucabanga ukuthi wena ungaba nengane kaMthembu? Uke wayicabangisisa nje lento eshoyo? Hey, khuphula namhlanje ngizingolunye udaba. Mina ke baba kunobuhle wakambhele ngala ngaphezulu. Okay. Yeah. Bengikade ngizocela bandla baba ukhuphula lamakhosi ukuthi angisize. Makhosi, inkinga yami la angishadanga. Manje nginomntwana walapha kaMthembu. Yebo-ke. Manje unkosikazi kababa lo ubhizi manje lapha ekhampanini yababa lo ufaka iy'ngane zakhe kuphela. Oh. Manje umakhosi angazi noma engakhona yini ukungisiza ekuthenini ingane yami iphathe. Wena uphi uLusapho? Ayibo, uLusapho phela unobaba wakhe bathe bayolwandle. Uyazi nje ukuthi hlezi ezophathwa yimina iviki lonke, so nje nami sekukhathi ukuthi ngiphumule kancane. Yakuphumuza. Mfethu. Manje wena bekuthini phakathi kwakho nalowo sikhotheni lapha emotweni? Nqobile, ungangitshela ukuthi usabona lela phara lakho. Yazi Nqobile, uzongithwasisa. Yini ngampela inkinga yakho? Labantu laba mfethu abafuni ukuthi ngibone ingane yami. Sekuphela unyaka wonke ingane yami angiyiboni. Ingane yami ikhula yazi ukuthi eyale kaChelezi ubali umsakalo nomsakalo yambolo eshada uNqobile. Ikhula yazi ukuthi eyakaChelezi ihlala lapha kodwa ingane yami. Sticks. Ngine-job yakho la. Kunabantu la engifuna ukuthi ungisusele bona. Njengamanje njengoba sikhuluma nje ngifuna ungisusele bona njengamanje. Ngizothi kushona nje namhlanje umsebenzi ozobe wenziwe. Sanibona nonke ekhaya, niyaphila? Mina nje mkhwenyana ngibonga ukungilethela umzukulu wami. Bese ngimkhumbula. Hawu kodwa ke ngane yami. Hayibo mama, usuvukile ekuseni kangaka, yindaba? Ngane yami. Yazi ngendlela engibe nephupho elimbi ngayo. Angikwazi ngisho. Sanibona mama nawe sisam. Sanibona ingane zami. Njani? Siyaphila, njani? Hayi sivukile nathi. Nangathi aninalanga nje ma. Hayi. Sanibonani ekuseni. Hayibo. Webaba uyicabangile nje lento oyishoyo ngampela ukuthi nje. Ayikho into ngayo la. Ayikho inkinga webaba, yazi impela nje, hayi phela sengimdala nami, ngike ngithi nje uteketisa. Hayibo, ngoba lapho Manje baba. It's fine, it's fine. Sabelo mfethu. Nqobile. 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 Sabelo mfethu, sabelo. Nqobile. Ufunani la? Kwenzekani lana? Nje na. Nenzeni? Nenzeni Njabulo? Akuyona le ecabanga sibheke. Sisi.